Siyakhulekela kubo bonke abantu, ngithi uNkulunkulu enibusise, uNkulunkulu enikhanyisele ebenani kubo bonke abantu. Mamela ungayindluli le video. Namhlanje ngizothi noma engathi unesitha, ngithi uNkulunkulu ekubusise. Noma engathi uhamba kiphi indlela. Nalo udaba olumnandi. Ngiya ngithi nengisenkonzweni kube nabantu engibanikelele. Unomama ozobonga ngale ndlela eyisimanga. Uzobonga kubantu abamsiza enkonzweni. Kuwo wonke umuntu ayikhona enkonzweni ePenville. Nansi ivideo umama uzondlulisa ukubonga, uthi uzocela nje ukudlulisa ukubonga kuko konke enimenzele kona. Sawubona mama. Ngikhona njani mkhulu? Siyaphila. Awukade ngagcina ngosuku loluya. Ngikhona mkhulu. Losizo ubalisa ukhala. Ya ngahlula ukuthi beniye eBergville. Ya ungakwazi ukuya eBergville. Ngahluleka kuye eBergville. Onaba abantu bafuna ukuthi ubongeke. Yini enza ukuthi ubonge kangaka gogo? Ngizobonga ukujabula uthando olungaka. Mkhulu bengiqala ngiguga ngibangaka ngaze ngibone lento engiyibonile ePenville. Kule age nguyo ngaze ngiyibone. Ngisho na family yamakho ngifunayo. Kodwa marithe mangifika kwamkhulu izinto zayenza imali. Ngalala ngidlile bangibolekela abantu. Ngayothenga igroza njengegroza. Groza yamalini. Ngathenga igroza ye960. Ngoba ifuthi ngangigibela ngayo. Ngigibela ngayo 40 rand. Futhi kahle imali abayinikela yaba ngo-1000 ukuthi uyodla ekhaya. Yes, ngiyodla ekhaya. Ngempela ngakuthenga ukudla mkhulu enamanje ayikusuki enhlizweni yami. Yiko lokhu ngithwele inyawo ngathi angisasuki lapha. Ula ngiyokugela ukundlula la kulo. Bahlezi befika balapha eGoli nabantu bamasonto kodwa uyaqala ukubona nje. Ngiqala ukubona into nje kade ngihamba umhlaba amasonto akho sonto ngeke ngangena kulo ngaphuma ne1000 ukuthi ngiyothenga ukudla endlini alikho. Namanje ngisathukile kuthuke nomzukulu wami wathi gogo qinisile ngathi uzohamba nami ngelinye ilanga uyobona umkhulu nabantu laba esontweni abanginikele bangipha imali ukuthi sizodla la endlini. Ngibonge kakhulu, ngibonga angazi ngithini mkhulu. Bonke abantu abanikele. Bonke abantu abangiphe imali ukuthi ngiyodla, ngigeze ngoba kubuhlungu mawuvuka ungagezi umlomo, ungagezi umzimba, awudlile. Ngiyabonga angazi ukuthini, ngibonga ka100 mkhulu. uNkulunkulu ebusise. Ugogo ufikile ke esontweni njengoba nazi ukuthi inyanga yeshumi isenkonzweni iyayiphakamisa abantu abangadlile ngoba kubona bonke abantu abaze esontweni bedlile. Khona umuntu ozokeza esontweni kumkhulu ephethe ishumi lokunikela engadlile enganakudla endlini, kodwa uthi ugogo uzondlulisa nje ukubonga kakhulu uthi ngimbongele kubo bonke abantu abanikela enkonzweni ePenville. Ucela nje ukudlulisa ukubonga ukuthenga ukudla kwanaledlile na njengayo yonke imindeni. Siyabonga nibe nothando njalo. Singakhohlwa ke inkonzo ziyeza eFosro sizoba nenkonzo, eAlex sizoba nenkonzo, eMpumalanga sizoba nenkonzo, asikhohliwe eStern Cape nakhona inkonzo zakhona siyalungiselela zonke indawo. Siphinde futhi eScott sizoba nenkonzo futhi yokuyobaphethisa unyaka. Ungakhohlwa ke njalo nesinyakeni siyophetha unyaka kuba nengozi, kuba nezinto, kuba nezifo. Sicela ukuthi sikstopele ukufa kungangeni kini, kungangeni kwifamily yakho. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu enibusise, ngiyanithanda.